Sikubiyelele somwele kama kupastor oningi okubele nokufanele ukuthi usense number songona yini kuseni ka 5 ntambama ungawusense WhatsApp noma SMSs izibingelela uyichaza igama ku noma wenza ama calls noma nje ubhala ku comment section. Sibheka la uGugu akaSimelani uthi sawona mkhulu ngiyathemba yaphila bengicela ke la ucela incazelo yephupho ngikubheka izinkukhu nenyoni phakamisa ingalo zahlala kimi ngaphandle kokwethuka ngabula ke isandla besinombila isandla sami zadla kusona ngiyoxolisa ke mangenza ukuphambene nemigomo so esingakusho la inyoni fana izinkukhu ina kuba kukhombe inhlanhla konke lokuyilwanyana kodwa ke phinde kukhombe imimoya eyidalo noma eyidalwa ngokuhlona kwabantu. So inyoni zingavela nje zikhomba inhlanhla inyoni zingavela ziwuphawu ledalwa inyoni futhi zingavela ziwuphawu lwabantu abaphilayo. So number 1 ngokwesintu umophupha inyoni including John inkukhu cathi kuyafana nje yabo. So ukusho ukuthi ngabe inyoni noma inkukhu kuzofanana kodwa asikhulume nje ngenyoni la kodwa kuyafana inkukhu nenyoni. So number 1 la uphupha ngokwesintu uma uphupha inyoni sikuthatha nje ngoPaul hlakhuluma zihlala kuwe futhi zidla yabona noma usiphakela ngoba lokho kusho ukuthi ngakhomba ukusondela kwezidalwa zakho nanokuthi ke izithokozela isithebe noma ke iladi uma ukuthi ulenzile esikhathini esedlule noma kusanda kwenza into eyiladi yabona. Noma ke lo umsebenzi makade wenza umsebenzi suke kukhomba ukuthi uye wamukeleka ngoba uPaul ngavela kumuntu ngokwesintu uma ukuthi uqeda kwenza umsebenzi wesintu noma uqeda kwenza iladi yabona langavela. So number 2 kuyenzeka uma uphupha futhi inyoni kuba uPaul hluma zihlala kuwe zidla ngoba lungakhomba kwesinye isikhathi isidingo sokuthi wenza iladi noma wenze nje umsebenzi wesintu omunye ngathi isithebe omunye ngathi uqoko ngathi phela kulo muntu loyo kufanele ukwenze ngokusheshsha lokho kuyakhaleleka yabo. Number 3 ngokujwayelekile singathi thina uma uphuphala inyoni uPaul uhluma zihlala kuwe futhi zidla unikeza lokudla lokho kungakhomba la ukuthi mhlawumbe umuntu onomusa futhi umuntu osizo nowelula isandla esize abanye abantu abaseduze nawe. Shuthi lingavela lapho likhomba ukuthi wena nawe umuntu onomusa mhlawumbe nothando noma usizo futhi okwazi ukulula isandla esize abanye abantu abaseduze yabo asuke beswele ngaso sikhathi leso. Kanti number 4 kwesinye isikhathi yenza uphupha inyoni zithanda nje uPaul hluma ihlala kuwe futhi zidla noma usiphakela ngoba lungabuye nje likhomba ukuthi wena mhlawumbe umuntu wabantu futhi usizo kwabanye abantu uma besondela kuwe bazolithola usizo yayibona. So Hosea 2:18 ngalolu suku ngiyakubenzela isivumelwano nezilwane zasendle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinabezela emhlabeni ngiphula umtsalo nenkemba nokulwa kube usuke ezweni ngibahlalise belondekile. Ka number 5 azwela ngokuthi uma uphupha futhi inyoni nguphawu olubi ungabe nje kuba uphawu olubi uma sifuthi zifika ihlala sidla bese uyayibamba mawuyibamba kodwa sengaba uPaul ngoba ngenza uyiphakele ziyehlali la bese uyayibamba lapho uyayidla lapho kungakhomba nje ukuthi mhlawumbe usebenzisa amanga nenkohliso wena ukuze kusondeze kuwe abantu yabona. Jeremiah 5:26 ngokuba phakathi kwabantu bami kufunywana babi abaqhamukela njengabacuphayo nabalinda izinyoni babe kugibe babambe abantu. So futhi
if ubengathiwa lezi nyoni nalezi nkukhu zidla lo mbila ngaphandle kokuthi uyinike wena ngokujabula, lokho kungakhomba ukukhungathwa imimoya emibi esuke idla isimo senhlanhla nengcebo kumuntu. Kodwa lokho kuzo-apply kuphela uma ukuthi lezi zinto bezidla lo mbila ngaphandle kwemvumo yakho, futhi ungafuni. Lokho kukhomba ukuthi mhlawumbe kukhona iy'lwane osukuthunyelwa kuyizona ezibe seyiqhuqhuda lento eyincebo nalento eyinhlanhla yencebo kuwe, yabona. Semakhulu-ke besibheka la manje, uma uphakela inyoni, uphakela iy'nkukhu, kuwubuhle kakhulu ebesibheka nje namhlanje kwi-blessing. Kuleka kuyo Jesu,